Mfundisi, ayi ngiyabonga kakhulu mfundisi. Ungani ngahle ngithi kuhlale ngihlele ngihlale yila eduze kwami. Alibonge igama lenkosi. Ngiyathanda la kudliwa khona izwi bazalwane. Alibonge igama lenkosi ngoba izwi liyaphilisa, izwi lithethemana ukuthi lungakanani uhambo ozolihamba noNkulunkulu. Amen. Alibonge igama lenkosi. Angigaranti kakhulu bazalwane ichorus. Ngingixolele bazalwane ngoba ngihlabelele. Alibonge igama lenkosi. Kodwa into engiyithembayo bazalwane engiyigarantayo yizwi lenkosi. Mali. Uyabona engathi bazalwane banganda abantu abanikeza abazalwane izwi. Isikhathi esiningi emabandleni amaningi kwanda into eziningi ezingabasiza abazalwane. Alibonge igama lenkosi. Too much of imdansa eminingi. Adansa umuntu aze ayodla izona edansa. Adansa kakhulu kanti udla inkulu izono lezi. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Kodwa bazalwane basingathola abantu bezwi. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Athi uJesu manini. Alibonge igama lenkosi. Ezwini lami. Ngoba abafundi bami sibili. Alibonge igama lenkosi. Akakhulumi ngekhorasi. Akakhulumi ngekeyboard. Kodwa ukhuluma ngokuthi mawuku. Ezwini lami. Uyoba umfundi wami sibili. Alibonge igama lenkosi. Zonke ezinye izinto bazayizokhawuka. Kodwa ikhona into engeke ikhawuke. Izwi likaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Mfundisi yayinhle inkonzo yakho mfundisi. Anikushayele izandla bafowethu. Siyabonga mazinhle inkonzo enihle la. That's why ngisengidonsa nabazalwane ngithi asambili. Sami khona into mina engakwazi ukuyisho lapha ebandleni bazalwane. Esingakwazi ukuyikhuluma noma mntulu kwesinye isikhathi. Noma mhlawumbe kungafiki ukuthi sifike kuzo mamlokuzana. Kodwa nina ngokwenza lezi nkonzo enivele niwenze umsebenzi wethu ube lula. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngicela ke sifunde izwi lenkosi bazalwane ngize nje ngine commitment alibonge igama lenkosi yokunye ezinye izinto kodwa akazibalulekanga ngaphezu kwenkonzo bazalwane. Amen. Singama nazo ngoba vele alibonge igama lenkosi. Kubaluleke kakhulu lokhu bazalwane okwenziwa la ekhaya. Siyambonga uNkulunkulu futhi noNkulunkulu uyangimangaza baba uMhlongo ngoba ngiye ngithi ngiplanile nje uNkulunkulu avulahlele ngeyakhe indlela. Yebo. Ethanda uyena akuyise la ethanda khona. Angakubuza uNkulunkulu avulakise. Alibonge igama lenkosi. La kuthanda khona yena bese-ke ngoba thina sibizwe kuye siyalalela bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ake sifunde-ke bazalwane kafushane ngoba naba nokriket sebeyaqhuma manje. Alibonge igama lenkosi. Amen. Sifunde incwadi kaJoshua chapter 1. Cela ungifundelayo ngifundele bazalwane amavesi ambalwa nje. Bese siyathandaza. Alibonge igama lenkosi. Ile ndaba esenhlizweni yami bazalwane. Joshua chapter 1. Incwadi kaJoshua. Mhlongo kunjani? Ngathi ufunda kahle mangizwile. Ngicela ungifundele nje masinyane bese siyakhuleka. Angizoba mude kakhulu bazalwane. Chapter 1 verse Verse 1 siqale khona iqaleni bazalwane. Funde ngathi ngiyashumayela noma ngirelax. Ngakho mfundisi. Amen. Emveni sifunda uJoshua chapter 1 verse 1. Amen bazalwane. Emveni kokufa kukaMose inceku kaSimakade uSimakade wakhuluma kuJoshua indodana kaNuni inceku kaMose wathi inceku yami uMose ifile ngakho-ke suka uwele iJordani wena nabo bonke laba bantu ningene ezweni engizakubabela lona abantu bakwa-Israyeli. Yonke indawo lapho nibeke khona unyawo lwenu leyo ndawo ngiyakuninika yona njengalokhu ngushilo kuMose kusukela eLebanoni kuze kube semfuleni omkhulu umfula iYufrathe lonke izwe lamaHithi kuze kuyofinyelela olwandle entshonalanga kuyakuba yizwe lenu. Akuyoba bikho muntu oyoma phambi kwakho zonke izinsuku zokuphila kwakho njengoba nganginaye uMose ngiyakuba nawe kanjalo. Angiyukukuyeka futhi angiyukushiya. Qina uma isibindi ngokuba nguwena oyokwenza laba bantu badle izwe engafunga koyisemkhulu kubanika lona. Qina kuphela ube nesibindi kakhulu uqaphele ukwenza njengomthetho wonke inceku yami uMose akuyala ngawo. Ungacheli Ungachezuki nakancane kuwo uye ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo ukuze nempumelelo noma ikuphi ukuze ube nempumelelo noma kuphi lapho uyakhona. Ayibonge Nkosi. Uma umuntu bathandazi. Bonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho linamandla liphilile. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, yena ngalo Jesu unqanda ngalo. Baba wethu ongcwele, siyafisa ukulonda ey'nhliziyweni zethu. Baba wethu onamandla wonke, kusazowa. Hallelujah, hallelujah. Ushisa iy'nhliziyo. Siyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ukuze sikwazi ukuyilonda kahle izwi lakho Siyabonga, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane sesiyathandaza nje, alibongwe igama lenkosi. Ngibeka isithupha nje bese siyathandaza. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wakhuluma lamazwi wathi inceku yami ifile. Alibongwe igama lenkosi. Suka nalaba bantu welele iJordani. Ey, Alibongwe igama lenkosi. Alibongwe igama lenkosi. Ufika kuJoshua, uJoshua uphelelwe ithemba. Ngoba lo abakade behamba naye noma kade bahola. Kufika isikhathi la edlula khona emhlabeni. Ey, Jesu. Sekhuluma nalona uNkulunkulu uvusa lona. Alibongwe igama lenkosi uthi sukuma uhambe uwelele iJordani. Ey, Ngoba wena uzokwenza ukuba laba bantu balidle. yebo. Alibongwe igama lenkosi. Anginandaba. Anginandaba ukuthi uSathane uthini. Yebo. Anginandaba ukuthi amadimoni athini. Kodwa izwi lenkosi lithi wena Wena. uzokwenza ukuba laba bantu balidle. Izwi uNkulunkulu alifungela. Alibongwe igama lenkosi. Anginandaba ukuthi izimo ithini. Anginandaba ukuthi mangakanani amadimoni amiswe phambi kwakho. Anginandaba ukuthi singakanani izimpi uSathane ayibeke phambi kwakho. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu uthi wena uzokwenza laba bantu balidliswe. uNkulunkulu alifungele. Anginandaba ukuthi emndenini wakho bathini. Anginandaba ukuthi unawo umehluko noma unawo. Kodwa uNkulunkulu uthi uzokwenza laba bantu balidle izwi uNkulunkulu abafungele lona. Anginandaba noma uyahlabelela noma ukwazi ukuhlabelela. Anginandaba noma uyakwazi ukufunda iBhayibheli noma ukwazi. Anginandaba noma uyakwazi ukuthandaza noma ukwazi ukuthandaza. Kodwa uNkulunkulu wathi mina uzokwenza Ey, udliva. uNkulunkulu alifungelela abantu. yebo. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Anginandaba uzokwenza ubulidliswe uNkulunkulu alifungelela abantu. Alibongwe igama lenkosi. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Lobu busuku la namhlanje anginandaba ukuthi uSathane ubeke ni 2026. Ey, Kodwa Jesu. uNkulunkulu uthi wena uzokwenza labantu Hey, balidlifa. Akunandaba noma unayo diploma noma unayo. Alibongwe igama lenkosi. Akunandaba noma unezwi elihle noma unalo. Kodwa uNkulunkulu wethembile. uNkulunkulu wekharantile ukuthi uzokwenza abantu balidlifa. uNkulunkulu abafungele bona. Ngiyabona wena uyibukela phansi. Ngiyabona wena uyazeya. Ngiyabona wena uboni kahle. Ukhuluma njengoMariya uthi kuyakwenzeka njani kimi lokhu Nkosi. Lokhu lokhu wanotha ungenze ukuthi uNkulunkulu wena uzokwenza. Sengiqedile nje bazalwane. hey, Alibonga igama lenkosi. uzokunika Singena mama. ku 2026 namhlanje. Kodwa wena uzokwenza. Kuba Yebo. labantu balidliva. Noma ngabe umagcino kwethu. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Noma ngabe bafuna abantu ukukulalela. Noma Yeah. ubona ungathi ayikho into ongayikhuluma uma uphakathi kwabantu. Nento ongayisho nento ongayenza. Noma ungathi unamalimi noma ngathi wena isidalwa. Alibonge igama lenkosi. Kodwa uNkulunkulu wathembile. Likhona uNkulunkulu into azoyenza nawe. Alibonge ukuthi wena uyazeya, ukuthi wena uyibukela phansi. Nezulu balibuka wena, libuka ekhaya wena labantu. Umezulu buka wena, libuka wena. Singekhaya, singelala valile. Hallelujah. Alibonga Nkosi. Yeah. Uyokwenza abalidle lezi. Yebo. Alibonga Nkosi. Uzokwenza abalidle. Alibonga Nkosi. Kayabuza abantu. Alibonga Nkosi. Uzokwenzeka nje. Mkhona uNkulunkulu. Yebo. Mkhona uNkulunkulu asibeke inyawo bazalwane. Asibeke mkhona uNkulunkulu. Mkhona uNkulunkulu. uNkulunkulu ufungele. Wena leli bandla lidelelekile. Wena leli bandla lincane kangaka. uNkulunkulu uzokuqala ngalo. uNkulunkulu uzowenza into enkulu. uNkulunkulu uzowenza into ephakemeyo. uNkulunkulu uzokhulula umhlaba. Alibonga Nkosi. Alibonga Nkosi. Uzokwenza abalimi lelizwe. Alibonga Nkosi. Sesiyathandaza. uNkulunkulu akusize. Hey. Qonde le nto akhuluma nayo. Yeah. Engathi uNkulunkulu angakwambulela. uNkulunkulu engathi angavula amehlo. Ngiyakuthandaza. Uthi mayikhuluma uNkulunkulu, uthi uqaphele ukuyenza yonke iminyaka akuyala ngayo Mose. Athi ungachezi kosokhohlo nokosokudla. Alibonke amana Nkosi. Athi ngoba noba aphi lapho uyakhona mina ngeke kuba nawe. Yebo. Le nto ayenzeki ngamandla omuntu. Yenzeka ngamandla akhe. Alibonke amana Nkosi. Yenzeka ngamandla akhe. Ungazethembi wena kodwa themba yena. Okubizile mkhulu ngakuwe kunosezweni. Ake sivala amehlo sithandaze.